Siphinde sinibingelele kwiKhaya TV2. Wena-ke oqalayo ukungena kuleli khasi, siyacela ukuba ucofe ibhathini subscribe khona uzohlale uyithola iy'ndaba njengoba zinjalo. Ubuholi obuphezulu be-Women's League bebuse-Ward 87 namhlanje lapho bekuzobeka khona ubuholi be-Women's League kule wadi. Njengoba ubona-ke beziculela nje bevula umhlangano. Nawe-ke awukulalele ubukele le video elandelayo. Zone, viva! Viva! Wathinta abafazi! Wathinta imbokodo! Wathinta imbokodo! Wathinta abafazi! Wathinta abafazi! Wathinta imbokodo! Usakufa finish! Ngibingelele masosha kamdala. Kusinenhlanhla-ke mina owalaye 87 o-additional member nakwizone uPassport Ngola Zone ku-Women's League. Ngithanda ukubonga ngokuthi nikwazi ukuthi nenze lolu suku lunempumelelo njengoba size kwi-endorsement yabantu besimame i-Women's League yaka-Ward 87 under izone uPassport Ngola Zone. Yes, sinengqinamba ezenzakalayo but-ke ngobuholi obungaphezulu obungenhla obusinikezile imvume ukuthi sikwazi ukwenza le-endorsement. Siyabonga ama-comrade namanye ama-comrade akafikile kwamanye amawadi ezosupporta i-endorsement yethu. Ngicela ukuthi sishayele izandla njengalokho. Ngizocela ukuthi ngisaseleli ithuba sizokwenza i-introduction ma-comrade njengoba sinobuholi bezone obukhona. But before i-introduction besingacela bandla ukuthi umama nje ungavolontiya ukuthi asikhulekele ngoba yonke into iqala ngomkhuleko iphinde futhi ivale ngomkhuleko. Ngiyabonga. Sicela mama. Sicela sifanele baba kuNkulunkulu konke. Yise wabo bonke abamkhuthaza. Silanje bomama napomama. Uthe ufuna umama abankopheza basicela inyembezi silane inkophe zethu egcwele inyembezi sikhulekela ubuholi bonke emagumbini amanomhlaba lawo mama bahlangana khona iba nathi-ke kule ndawo esikuyo sisewodini eseward 87. Sicela uhambe wena nkulunkulu phambili usikhulumele la singekwazi ukukhuluma khona. Gcina lapho omama badele konke bashiya yonke into kuningi esikwenza lezi nsuku zama-weekend kodwa ngokuthanda iqembu sishiye yonke into seza phakathi kwale ndawo. Amen. Amen. Enye into engicela ukuthi sibonge iKhaya Media sibashayela izandla. Bengicela ukuthi senze introduction. Mhlawumbe bese ngaqala ngobuholi obungaphezulu sehle kuye kanjalo. Bengizocela ukuthi mhlawumbe sinikeze usihlalo kwe-Passport Ngola Zone Women's League asiqalele athi ukuthi angene ngeculo. Viva MK Women's League, viva! Viva! Viva Msholozi, viva! Viva! Ngiyabingelela ama-comrades, igama lami ngu-Ayanda Makalembede. Usabekiwe kwesikhashana sabusihlalo wase-Passport Ngola Zone ku-Women's League. Sizofika isikhathi lapho khona ama-comrades ahambe ebekela umuntu ofunwa yiwona. Okwamanje umuntu oluwesizwe kuya-appointwa. Ngiyabonga. Ngihamba no-coordinator uNtombenhle Nkomo. Nawo usabandiswe kwesikhashana ukuthi abe unobhala Passport Ngola Zone. Ngibe ne-additional member uGugu Ntuli noSinenhlanhla Ndlovu.
Shuthi uyizoni abantu abaphumelelile bawu4 laba abanye baxolisile ngezimo ezihlukahlukene esibhekana nazo mangama-weekends. Comrades, ngizocela ukuyenaba le ye-Women's League. Njengoba nibona nje ukuthi le program kade ihleliwe but isabotajiwe. Siwomama-ke sibhekane nezinto ey'ningi emlazi, akukho lula. Ngicabanga ama-comrades ade sigijima nawo ayazi. I-Women's League abayi-accept ama-comrades emlazi, sinenkinga yokuthi amadoda ayasicontrol. Mina-ke kodwa uMalembede asazayeka Nkosi yami, ayazi nawo. I-program bayisabotajiwe njengoba nibona ama-comrades akhona awaphelele, abantu ade bethembisisa bazoba khona abazange. But-ke ubaba ngoba wasinikeza ukuthi singabe simizwe ukuthi uba nongekho sizoqhubeka si-endorse Women's League yasewa-27. Ngizocela unichazela nge-Women's League usihamba kanjani. Women's League ikhona comrades, iyaphila iyasebenza. Sine-upper structure which is national, sino-convener uShelly Brown. Sibe ne-province, kwi-province sinoGugu Mavis Shana, kwi-region sinoPearl Gasa. Uma ukuthi awukho kulabo bantu awusubmit kubona, awuyona i-Women's League yomkhonto wesizwe phansi. Shuthi i-Women's League angazi yakile. If awusubmit nama-comrades engashoyo, awukho ku-Women's League yomkhonto wesizwe. Okunye comrades engizotshela njengoba denazi kade kiyo eLimpopo bekunehubo yokuqala yomkhonto wesizwe phansi. Kunezinto esafike sazizwe eLimpopo ukuthi kufanele zenzeke. Ngizotshela banganithandi. Okokuqala one, ungayihlanganisi nama-parallel structures. I-parallel structure ile enye igroup engekho engayona i-Women's League kodwa enomama bayibiza ngomama. Uma uyihlanganisa naleyo group uzoxoshwa kumkhonto wesizwe. Uzofikela nje incwadi ihleli kini ukuthi uyaphuma kumkhonto wesizwe. 2, ilabantu abakhuluma nge-leadership ko WhatsApp. Uyaphuma kumkhonto wesizwe phansi. 3, abantu abangafuni ukulindwa. I-leader yakho noma kuthiwa mina mhlawumbe uyangazi ukuthi uMalembede ngeke angilide mncane kodwa kusala kwamanje nge-leader yakho. Usazoyikhethela-ke le nkulu yakho ozoyihlonipha ozoyisaba. Kodwa kwamanje nisabekiwe emlazi ngimi-leader yenu futhi ngizonilida. 3, okubalulekile comrades, i-respect. Singadlala but mase singenile kanje efidini sesisebenza kufanele sihloniphane. Akukho okudlula lokho. Mina ngimncane kodwa nabo omamkhumalo kodwa ngasethi sikulinde sangihlonipha bona ngiyamhlonipha esimanje ngimncane kunaye nokubambisana nokungacontrol amadoda comrades. Ngicela leyo nto sivale emlazi nje. Mina ke vele kade ngaphunyuka bayazi amadoda iwona sididisayo azokhanda i-division phakathi kwethu. Bese ngizobonga yama-ward asivakashele ward 88 siyabonga kakhulu mamkhumalo ukuthi nihloniphe le invitation nize nishido zenu. Ngizobonga ngihamba nomholi owusihlalo wase-ward 78 uNeli. Say hi. Siyabonga nanokuthi sinosihlalo ewadini ngomuntu wesifazane. Ngicela nimshayelisa. Ngihamba no-fundraiser we-Women's League. U-fundraiser wami nanga u-comrade Sithombe. Uyena ophethe iy'mali zethu comrade, siyamthemba ngey'mali zethu. Comrades ngiyabonga kakhulu ilokho engizokusho ukuthi i-Women's League ikhona iyaphila. Ngicela abantu beyijoyine, ziningi izinto esizozenza. Bese ngiza kwi-membership. I-membership ikhona comrades kodwa ngesimo esibona ukuthi amabhuku mabili. So njengoba iThekwini region inkulu kanje angikwazi ukuthatha ibhuku ngihambe nalo. Ngizoqoqa amagama abantu abafuna i-membership ngihambise e-office bese ngiphathela amakhadi. I-membership ye-Women's League i-R50 uthola nekhadi sometime. Uma ungakazi uyijoyine i-Mother Board i-membership yakho kufanele uqale ngayo. Awukwazi ukuthi uqhamuke usune-Women's League ungenayo i-Mother Board. So ibhuku lethu likabili khona i-Mother Board khona i-Women's League. Mungenayo i-Mother Board uzoqala ngayo bese uza ke-Women's League. Ahamba namakhadi awu-R50. Siyabonga kakhulu comrades.